Usomahlaya odume ey'nkundleni zokuxhumana usegxumele umthandeni ngembibizana yomtalabho. Lo somahlaya okuyigama lakhe uSifundo Ncwane uhlale ey'biza ngengane kaSifiso Ncwane uthe umthandeni impela hhayi uyafa ukhilima akazenzisi. Lo somahlaya uveze isithombe sikamthandeni esidala abayishuthe nomkhathazi. Umthandeni wayesemncanyanyana-ke lapho futhi kanti wayengempofu kangaka. Waseveza esamanje umthandeni esempofu wathi impela hhayi lo khilima uyambulala akawuyeke. Wathi impela hhayi wayengazi ukuthi le ndoda isebenzisa ukhilimu kangaka. Wambhixa. Sanibonani bafowethu, lona nimbonayo lana esithombeni bafowethu umthandeni Manqele bafowethu ebenomkhathazi bafowethu. Nalana-ke bafowethu nansi original face kaMthandeni Manqele bafowethu. Lana-ke engakagcobisi-ke bafowethu ikekesi indaba zokhilimu. Nje uyambona ukuthi uyidark nje uyenaka umthandeni ngqona-ke lo. Lesithombe esango-2013. Lesithombe-ke lesi samanje-ke lesi. Kade ngabona ukuthi lobu mpofu lobu nomgunyathi phakathi buhambisana nokhilimu. Ngoba ukhilimu, mahloni kimi, ngikuthembe kanje.